thina singamabhinqa nje sidlalela ugodini asinanto abantu abafana beskinjino weyo wemboye. Sanibonani bakwethu, uking Nobalophu bosoyibili iboco ogqoka kahle ocula kahle. Inkosi yamabhinqa yabuthula blahlile lo bukhosi bonke no bamabhinqa yabuthula blahlile yabaleka indoda yazibiza mo president wawo, kodwa ngikho ke lapho bakwethu. Bakwethu ngusomabhizinisi osemncane oseza kahle. Cela nizo support ibusiness lami engiza nalo nje manje, ngiyanithemba yenina ngoba nabakwethu izingane zakwethu ngithi kade ngantanda kade nangithanda nami kade nganthondo. Bakwethu la sizinsizwa sizinceke sizodlala isitokufela sami sokulobolelana. Kuthiwa nganjeli ngiyanhlebela ke nani ningatshela umuntu nabesifazane. Singahle nje isitokufela size ngakuwe makuphela inyanga, ngoba inyanga nenyanga nje kunjalo bakwethu. Ngiselapho futhi ngingekho lapho. Ngiyaqashisa ke la ibusiness lami liphi. Ngiyaqashisa ngeimpahla zabakhongi. Yizo lezi usibona la. Ngizosha ama price ukuthi A1 imalini, icela support yenu bakwethu, ningisupport ukuthi lokho engizokwenza kuhambe phambili, kuqhubele phambili. Nani besifazane ningisupport ngoba le stock fela sihlalayo sisizane ukuthi sinithathe. Ngizoqala la. Ijazi leli limnyama, kube ishirt leli lepolo. Ngazi ijazi leli ukuthi konje la sengilikhohliwe. Phusha le polo leli abadelela abatheze la se cash build laba bangijwayela kahle, bese beyibhlokhe lo brand wood leli zona zinga ngo 15,000. U15,000 siyawugqoka siyufaka egazini, iprice yenkomo yenkomo lezi ngoba sezidumile ezasezweni, noma ngiyocula ngiyazigqoka. Ngicela lezi i-combo le ukuthi siyibeke lapha ngo-30,000. Yeah. Ngithi hayibo kusazoba mnandi esivelo, kusazoba mnandi. Bese lokho ibhantshi leli le olive this olive, yeah. Nale le olive this olive ingathi ngiqamba amanka. Ngayazi nike nani olive this olive ukuthi iyadura. Bese ipolo leli shell lami le polo, bese kube ibhrukho lami lo brand wood. Ngoba lezi mkantsho ke lezi nobona ukuthi futhi ziyafanelana, ukhala wakho uyahambiselana, uyahambiselana ukhala wakho uyahambiselana. Bese kube lesi isigqoko sakwaDobbs naso sihloso sohlela la kule combo. Ngiyaxolisa ukusho ke lezi ukuthi uzo 50k 50,000 uyayithola le i-computer, ngenxa ukuthi lezi yazibona na ukuthi siyahambiselana. 3 piece u4 piece mase sifaka nesigqoko bathi 4 piece. Bese mafuna ungiqasha nami ngoba umkhongi wakho ngibuka noshintshile mina, noma ufuna ngihamba necombo ake sithi uphethe 200,000 yenze ukuthi ngibuya no 130,000 ngenxa ukuthi mina ngiyacula maze silapha yana endlini lishaya ingoma abantu bachazeke, bese bethi nokungangayikhipha imvula mlomo ngoba ucula kahle, nokungangayikhipha ezinye inkomo ngoba usiculele. Kuyenza ukuthi ngenxa ukuthi ngibashaya ngengoma abantu bejabule bangabisanaka, bathi hayi basikhulumise imvula mnyama sikayikhiphi nezinye izinto eziningi nje. Ezinye inkomo bathi abazoyibiza ngoba bejabulile benegugu nje ukuthi kufike imini ubhoso oyibili bonke umuntu oqhwa kahle. Sihambe kwathi kwenye indawo sasihambe no 300,000 lapho sasebenzisa 50,000 kuphela amalobolo, sabuya nayenye. Bheka leyo gain koyigainile ngenxa ukuthi kwakhona abantu ubhoso oyibili bonke.
Mina ke mangibhukha ke for ukuyolobola ngiba 70,000 kuphela, ngibe umkhongi nje oseqoqweni eliphezulu, ngihambe ngikwenzela izinto zibe right. Yabo bakwethu ke ngiyanicela ukuthi ngisopote leli business kwenzele nami ngizokhula, ngikhule. Cela ngisopote ibhizinisi lami kwenzele nami ngizokhula, ngikhule.